Ukona memesayo, kukoni kuntemnyama, ngibona amanzi amnyama, hlasela dlozi lami, iphupho lami, kwenzenjani, iphupho lami, kwenzenjani, iphupho lami, kwenzenjani, iphupho lami, kwenzenjani. And then when supposed to be in the school. But she will be in there. Sorry, as in I isn't again. Find out where I go. After I'm not soft, I'm out. I'm out again. Akula njenjani. Akula. Alapha uyadlala lapha. Una don't you realize ukuthi singabantu abesikolo? Please. La sokudala esikolo mina. Ngitaka mama nobaba mina. Ayishem. Ngiyakubona le sharp mouth and mina sengiphumela cabanga a whole prefect mina. Ngiyenzela imali yakho le mina. Ayiso side. Imali yakho le ayisozincinzeli. Yes. Azwakala. Uyethusi. Ubani? Yakhonkotha kodwa ulungi. Wena. Ngicela umtshele uJack. Check awula nto emtshela yona mina. Ya. Awula nto emtshela uJack. Mina ngizozilandela ungakhohlwa phela ukuthi mina ngifevorite. Futhi kunezimali ezazicatsha. Ezazicatsha. Kule mali ezazicatsha socks. Ezazicatsha nga. Mali ngingafuna uqala ngusihlobo sikababa mina. Ezazicatsha nga. Mangutshela ukuthi ngiphumile. Snitches. Awula muntu ophumayo la. Ngiyaphuma. Manje uyadlala. Thathe izimo. Fana ukuthi sojoyina isathanism. Hayi. Uyamazi ubaba. Ngintaka dlodlo mina. Oh perfect ngenza into enje. Yini picture hayi. Bana. Zwa yena. Wawele imali. Imali yangenzelani but wara budget ticket yami ubuntu bami. Thathe izimo show. Azwakali. Wali 100. Hey. Uthetha sizo. La join satanist la. Kunywa senti la. La usokusikhawana kwesithuya ngithola esithombeni yezo. Kaze ngabe kuthiwa ukhuluma uJack ngathiwa kungcono. uJack yenzani? uJack yimomkhulu ukuthi le mali kodwa ngosenti. Manje ngifunani la dinga abanye banengi abantu abangakwanisa ukuyenza lokhu mina sengidinga. I cannot do this. But imali leyo uyisela kuJack angifuni. Awula mali uyisela kuJack. Yes. Ngiyafuna guys. Bye. Mabhayi. Wena uphi umntwana esikolo ofunda la yakumbone le mali le ethenga amazinyo. Nguphi? Ngihamba mina indaba le hayi. Lo Jack la ivele ngivuka umlando. Not doing this anymore. Hayi. Ngimlando. Ikanuni ngithumile kwesengithumile.
awusu. Ngitshela ukuthi mina I'm out. Mawedlala wena awukho out wena. That's my final answer. Next week mambuye esikolo ngiyakuphathela ama-truck aje. Yes. Sengutshela this. Mbheka ujahile ni? Mbheka ujahile. Uyangikhohlwa? But my word is final. Khamba uziyanga. Awusaqedi la. Asaqedi la. Awulampenzi. Angawungenela nkini. Angikhaya kuzudlalela mina. Ngokusikhaya kuzudlalela. Hey. Azwakala. Mina ndokwenza kodwa angusabi. My final word is angisekho mina lapha. Usho lo Jeff wakho lo. Ngitshela umama ukuthi umfana onjani adidinga ubuhlobo. Azona mntwana lama uwala njani. Indaba sini umngane onjani lana kuhlobo. Angazi kumbe isifuba sakho sakhathwa libhuku. Indaba sini umngane lana kuhlobo. Hayi. Phela wona sibathile amawala lasekade so yini ngobona ukuthi abantu bafunda bonke. Bona ungena eJC ungena ngaphontonze ele. Yamawala. Mkaya. Lapha njani? Ngisekhaya mina ngihamba izolo. Igame yiphi eSpa? Yapasa? Oh, okay. Oh, all right, my information is right. So sikhathwe sibangaki lapha? Imoto zisebenziseka bani? All right, clean mkhaya. Usithi mina ngizobuya ngeMonday. Yeah, Monday ngiyabuya mkhaya. Vele fanele sibakhathi. Sibakhatheni madoda eish. Uyalungisa something ekhaya. Itractor yami lana yasitaka so ngifuna engine entsha. Fanele ngiyiphote engine from eJapan straight. Asikhale madoda, asikhale. Ngiyabuya Monday, ngifonela. Danko. Halela mfana ngilanko. Halele kholu yabanda. Bahlelo. Telo. Ba. Pera pa mphathela amanzi okuphuza la. Halela mfana ngilanko. Halele kholu kuyabanda. Halela mfana ngilanko. Dala chiza mtana. Chiza mpera ngoni. Mazenla ngalale sound. Edilo. Sesiye siphuma esikole kulo mfana kanjani njani adidinga isihlobo. Mfana? Ufunda esikole senu? Ufunda ngosihlobo. Ubethu ufuna ngosihlobo? Ngazi. Mfana onjani? Mfana uyiphara so. Ubuze wena umuntu ongasizwa? Usibuzile lesini. Soba thinki kulento ayenzayo ngekho right, ha? Mfana ukufishana umnyama?
Hayi, alright, ngifakile ifoni yami e-charging wona. Ngizobe ngikhuluma la. Abakachayisi bona. Ngizobe ngikhuluma la. Ngiyonekela ifoni yami, ngeke ukhangela into eziningi manje. Nabo faka ifoni e-charging. Ye wena, ngithe faka ifoni e-charging ukhangela ifoni yami, ukhangela into eziningi la. Isibhamu esingaka sabi uyazazi isibhamu. Faka ifoni e-charging la. Ukhangela into eziningi. La usufuna nodade wenu, hambe simala amaphara. Inhlanza mlungu. Bahle. Hlelo buya la. Biza mama wakho buya la. Kukhona inkunzi emnyama, ngibona amanzi amnyama, hlasela dlozi lami. Fona ngifakile e-charging ha? Ya-charge. Alright. Kwenzenjani? Umuntu wathole isebenza kathi langa lonke. Ya akadinga ukufika uchiye noma uhamba la uchiye ekhaya ungani bakhaya. Hle, ngihamba kitchen lapha ngiphethe umkhangelana lapha. Ngihamba ngudle. Imajodelo athethe lapha. Siwathole khona apha kwamaphela. Majodelo khona ngibonakala ndi mnandi. Phela lapho sengifuna ukudla masiyani ngihamba. Mama. Baba. Bengikhuluma lo bahle la. Ngendaba kaSihlobo. Kulo mfana olanda iSihlobo. Yabona. Bathi yabona indaba lana ukuthi wena uyegola. Yinto engangisithi ngana kancane kanjani. Isabona. Sihlobo ngani sesenza into ezinhle. Hayi, kodwa baba mina ngibona ukuthi indaba engangithi ngihambe egolile. Umntwana onjelile manje. Sihlobo kulo mfana ofikela khona esikole. Wabuza yena behamba loSinini. USinini wasesithi wena ulamawala angakutshela. Angakutshela. Hayi. uSinini uthe kuSihlobo kusibahle kungabi lamawala ukutshela. Ngokusibahle bethi befuna ukukutshela. uSinini wasesithi ungatshela umama. So uyabona ukuthi abantwana basadinga i-guidance yakho njengomama. Hayi, le ndaba baba amboni ukuthi indaba engahluphi. Amboni ukuthi indaba engayenza ukuthi ngingayigoli. Ngizama ukukhuluma layo iSihlobo. Zama ukukhuluma la mntwana ngoba. Ngizakhuluma laye sibili baba kodwa uhambo hayi singalutshintshini baba. Hayi asiqale silungise indaba kaSihlobo ngoba uzolandela ama-report azobuya from isikole ama-teachers ekhuluma ngomntwana. I mean I don't like that. Angifuni umntwana, ngifuna umntwana yazi umntwana simkhulise kahle. But istage asekiso manje nje. I think sesidinga ukuthi nawe ube close laye. Zama ukuthi ukukhulume laye. Lami zokhuluma laye before ngapha. But zama ukuthi ukukhulume la umntwana. Mase landa abafana esikole. It doesn't bring image right isimodlo. Lapha kodlondlo yahlonishwa. Hayi kwesikhathi ngifunda labo. Hayi ngendlela nje ngakhona somfana ofundayo. Unjene umfana lo wani Nyawupe wani umuntu ongageziyo asomuntu ofundayo. Asombone emlinde egedini akangena esikole. So into engwarishayo yabona. Umntwana lo usani sejoyinane lokungabantu ungani ku dodge ungana kucaca. And mina usibahle nje amazi ubani wabona ekhuluma into. Yabe ibonile ukuthi into le ayikho right. Yabo. So ngiyacela nkosikazi manje ubuya la esikoleni akuhlale phansi ukhulume la. Hayi ngizakhuluma la isibili. Manje. Alright. Hayi kulungile. Alright mama. Kukhona memesayo, kukhona inkunzi emnyama, ngibona amanzi amnyama, hlasela dlozi lami, iphupho lami, kwenzenjani, iphupho lami. Right. Ngubizile mntana msasa ngiyabuyela egoli mina. Ngicela uconcentrate esikoleni ezifundweni zakho kakhulu ha. Wena ngiyilast ibhoni yami sendithembele kuwe mntana manje. Make sure ukuthi uyapasa lo nyaka. Next year ngaba right ungapasa kahle ngizohambisa esikoleni siyabe si top manje. Ubheka umndeni nje. Ubhuti wakho. Ubhuti omdala fanele imlalela ukukhulumayo nje. Mama, singamlalela ngoba simazi. Umama wakho njalo. Umndeni asibhuti wethu so singamvile singamkhangeli njengobhuti. Alright. Hayi, ngizokulungisa khona lokho kanje. Kodwa unofanele uhlale ukwazi ukuthi ubhuti wakho umndeni. uSihlobo ngusisi wakho. uSinini ngusisi wakho. Wena ngomncane kiwa. Ngoyilast born yami ngiyicina thunjana lami thembele kuwe mntana manje. Ube serious ngesikole. Alright, hayi lokho ngizokulungisa umama wakho la ukhuluma ezinye izinto. Hayi. Amasizi mama. Alright, ayihamba. Ngizokulungisa. Kwenzenjani,
imoto lezi lapha zi5 erenkini la. Esijovisayo. Le ibile problem so ngizothatha yona ukuthi ngilungise. Then bese sibona ukuthi senza njani. Then liyana sekhaya ngale ibhaki leya iyozobe uhamba ngayo siya emaplazini le. Siyalanda isishebo lani. But makukhona lekufunayo kona la emagross. You just phone one of these guys abahamba imoto lezi. Baliphathele khona balincedisa ngithi. Okay. So iloni liyana ngizele nomquba nebathini fertilizer. Liyana ngemuva kwendlu ngale. Faka fertilizer liyana konke kube right ha. I think okunye ngizobuya lapho ngale goli. Ngifuna ukuya lamatsiyana lapha nafanele sifuye inkukhu lapha. Usumele isishebo. Kufanele sifuye ama-broiler. Then angiyakwazi ukuthelela inkukhu. Hayi konke lokho yanaya. Abafana laba Imoto lezidlayo fanele. Ufalo ngiyamfanisa lo. Ufalo ngeke ngambona endlini yami. Usemotweni? Ya. Ufalo ngeke ngambona endlini yami. Yes, Matu. Uyangazi mina? Awungazi. Emzini wami ofunani? Mina mudle wodle mina. Emzini wami ofunani? Mfana ngeke ngakubona ku footage yami esendlini lapha ku camera ngithi. Phuma la uzala. Ngile lezani ngemoto le. Stop. Ufunani imoto le? Phuma out. Ufunani imoto le? Out, out. Uzala, out. Phuma lapho. Yewe. Kamla. Ufunani la? Nguye. Baba ingane ngiyaxolisa ngifunda. Ofunani izini wawe? Ofunani? Kuya lapho, kuya la. Uzala. Unafanya wa privé. Unafanya za kusaya wewe? Wewe. Unafanya za kusaya wewe? Wewe. Afamba nguyifana novjala no. Uye novjala kanti ubona njani? Azijwayela kabi ufana. Unafana ufuna nzima. Sho konifuna la. Yini ufuna la? Tuya bani. Pupi pupola